Sanibona bafethu uvani lo ngiyayibona ingcingo ziyangena ngiyawabona ama message ayangena ngitshela ngempela ukuthi kahle kahle uvani ukiphi. Nakho boy Orlando Pirates izoshanka surprise. Namhlanje nje sebesinikeza ama surprise amabili. Baqala basinikeza isurprise yejezi elishasha ubrand new wejezi esogqoka omuhle. Naye enye surprise bafethu bathi uSipho Mbule unumber 10 obedlalela isikhulu United obekumgadli weMamelodi Sundowns usezojoyina iOrlando Pirates for free on a free transfer after exiting iMamelodi Sundowns. Siyazazi ke indaba bafethu siyibonile indaba linking uSipho Mbule with iKaizer Chiefs. Sonke besiyitshela ukuthi nje cha umjidi uzoyijoyina iKaizer Chiefs kanti cha iOrlando Pirates iya-circulator behind the scenes. Iyasebenza behind the scenes bakwazi ukumlanda lapha yabo beseyongena lapha ngale moto yakhona iHilux le eyelo kuneniboneke iHilux eKaizer Chiefs le ilanda abantu yafika iCressida athi cha anikwazi ukumlanda lo mdlali lo ngifakeni la kuCressida sambe naye sile kwezimnyama madoda esigodini. Orlando Pirates bafethu isisayini uSipho Mbule. To be honest, I'm really surprised to be honest. Angifuqa amanga, I'm surprised. Angazi nokuthi ngithini. Ngifuni number 10 Orlando Pirates. I know we have number 10, we have Obotito, we have Obodlamini, but if we keep on circulating those players abasinikeza ilutho. Yabo, abasinikeza ilutho mekulimala oyedwa kuzohlala oyedwa ongadlaleli kahle. Mesibuye ebenchini khona uKarim Kimvidi. Sidinga umdlalo oyiquality mfethu. uSipho Mbulu uyiquality. He's a quality player. He's a quality number 10. We already signed another number 10 okubani Sinoxolo Kwayiba. Right now uzoyibona icompetition ezoba khona for leya position leya. Phela kweOrlando Pirates umdlala kumele unethezeke kakhulu, relax. Asikwazi phela thina ukuba nabadlali abaso relax noma beboza bazi ukuthi haya ke kumdlalo ozumshintsha vele yabo. Uba uzongishintsha mina cause vele ngitswempa. Cha siyithande kanjalo. Utita afika genda ibhola. Uyazi vele ngiyazi ashintshe. No, we want players ozodla umuzo odlala nje kwiposition yakho. Udlala wazi ukuthi khona umdlalo osebenchini oyiquality ongakushintsha nanoma inini. Yabo, I'm really happy with this signing. Wangitshela ama comments uzizwa kanjani. Rate the player out of 10. Rate the signing out of 10. Ungangirathela ama comments. So kuma signings asenziwe so far umjida umbothuma ukhona, uba usihle Nduli ukhona, mase kuba ubani uNemtajela ukhona, kuba uSinoxolo Kwayiba ukhona, kuba uTsepang Moremi bakhona. Abajida basazo announcewa kahle. uSipho Mbule sim announceile umjida cause yena boy free transfer if I'm not mistaken. So yena besingakwazi ukum announce ile yabo. But nje bakhona abadlali esibasayinile bazo announce iwindi maselivula. Yabo maselivulwa ke iwindi la khona nizobona khona iOrlando Pirates isayine ngempela. Isayine ngempela kuyikona ukuthi akhona ama signing asawalindele. Yes uSipho Mbulu uyiquality player but akhona ama signing esawalindele bafethu abadlali abanjengo Oswena Police, abadlali abanjengo Jaden Rhodes. Ngiyanihlebela bafethu.